Ngiyabingelela ekseni kwinyanga yabantu abasha sise ku lockdown ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osenzela umusa ngevangeli ukuthi ke noma kuyi lockdown kodwa sikwazi ukuthola amathuba okuhlanganyela sikhonza inkosi, sikwazi ukuthandaza, sikwazi nje ukwenza zonke izinto eziqondene nokuphila kamoya. Ngiyambonga kuJesu, ngiyacela ukukhuleka baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ekseni kusondela kuwe, ngiyakumema moya ingcwele wena ophilayo, thatha ilungelo elingelakho, hlanganyela nathi kule nkonzo in Jesus name, amen. Ekseni ke ngiyafisa ukuthi ngingachithi isikhathi sisheshe singene ezwini lenkosi, ngidlulise lokho umoya ingcwele akubekile enhlizweni yami. Kade ngithandaza nje ngalolu suku, ngicela inkosi ukuthi ingihole. Inkosi ibekile ukuthi angifunde incwadi yabehluleli uchapter 16. Le ndaba ikhuluma ngoSamsoni, insizwa. Ikhuluma ngensizwa uSamsoni. Uverse 4 wakhona fundeka kanje uthi it came to pass afterwards that he loved a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. Ngicela ukufunda ke no verse 28. And Samson called unto the Lord and said, O Lord God, remember me, I pray thee, strengthen me, I pray thee, only this once, O God, that I may at once be avenged of the Philistines from my 2 eyes. La uSamsoni sithola ke la ngifunde khona lichaza ngeBhayibheli ukuthi wabuye wathanda owesifazane wasesigodini saseSorek ogama lakhe linguDelilah. Indaba kaSamsoni ayiqali lapho, iqala ekuzalweni kwakhe. Lithi iBhayibheli abazali bakhe kwakwabazali ababengabathola abantwana. Ngelinye ilanga baba nenhlanhla bavakashelwa ingelosi kaNkulunkulu izobatshela nje ukuthi noma sebebadala bazothola umntwana. Kusho ukuthi ukudalwa kwakhe wayedalelwe ipurpose ethile. Kuthiwa ke lo mntwana uyakuba umNaziri, uyakuba ngcwele eseseswini sikanina. Wase benika umyalezo ukuthi lo mntwana anganiki utshwala, uphuzo oludakisayo. Okwesibili lo mntwana kungahlali impuco ekhanda lakhe. Lithi lenkosi ke kwenzeka ke konke lokho kwadlulwa waze wabakhona kuSamsoni. Kukhona ke into engicabanga ukuthi iba inkinga kakhulu kubantu abasha okuyiyona uSamsoni ahlangabezana nayo. Uma eqala uSamsoni ukuvuleka amehlo, iBhayibheli lichaza ukuthi noma kwakumthetho omisiwe ngokwaIsrayeli ukuthi bangaboni intombi emazweni ngaphandle, kodwa yena uSamsoni amehlo akhe njalo ayebona la ethe uNkulunkulu bangabheki khona. Thola omunye wesifazane khona ezweni lamaFilisti, utshela abazali bakhe ukuthi abahambe naye baye khona ufuna ukumshada.
noma ke babengakujabulela abazali kodwa ke babengenakwenza lutho ngoba uSamsoni wayefuna ukuya khona. Imfihlakalo ke kaSamsoni ayenayo ukuthi njengomuntu owayezaliwe engumnaziri, angeke ngichazile kancane leli gama ngoba cishe abantu abaningi baba nayo inkinga ukuthi mina ngizalelwe esonweni, ngithathwa esonweni. iBhayibheli malikhuluma kuJeremiya lithi ngingakakubumbi ngakwazi, ungakaphumi esibelethweni ngakungcwelisa. Ngenye indlela wonke umuntu okhona emhlabeni uma ebunjwa usuke efana noJeremiya, efana nanoma ubani omunye, naye uSamsoni wayenjalo. Incwadi yabaseFesu uchapter 1 uverse number 4 wakhona nayo iyagcizelela ukuthi samisela ubungcwele umhlaba ungakasekelwa. Kusho ukuthi umuntu lento ewukonakala akamiselwanga yona, kodwa ke iyenzeka ngoba usuke ephila kwi-community eyonakele, naye bese funda imikhuba yokonakala. Lithi izwi leNkosi lo esikhuluma ngayo namhlanje uSamsoni, lithi iBhayibheli lami uma sehambile ke noyise nonina ngabe babengahambisani. Ufunda kahle iBhayibheli ku chapter 14 kuyona lencwadi yabahluleli, ungazi ukuthi babeyihambela kodwa beyakhona lapho ndawonye. uSamsoni usehlangana nebhubesi endleleni, lithi iBhayibheli walidwengula walibulala kwangathi ubulala izinyane nje lembuzi ngendlela ayembethe ngayo amandla. Umuntu ehlanganile negama likaJesu, lo muntu uyembathiswa amandla. Lithi izwi leNkosi bonke abamamukela uJesu wabapha amandla okuba bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. iBhayibheli seligcizelele lithi abasazelwe manje ngentando yendoda, abasazelwe ngentando yenyama, kodwa bazelwe nguNkulunkulu. Kusho ukuthi umuntu amukela uJesu, lo muntu usezelwe kabusha. Ingakho lithi iBhayibheli unikwa amandla. Ngiyaqinisa kunina nonke nilalele ukuthi uma ube neshwa lokwamukela uJesu, amandla kaMoya Ingcwele wangahlangabezana nawo, uba nenkinga engapheli. Ngoba ngeke uyiphile impilo kamoya uyiphila ngokwenyama. Uma uzophila impilo yokunqoba udinga amandla kaMoya Ingcwele, supernatural power. Awudingi ukuphila nje, ngoba uMoya Ingcwele ungamandla ngaphezulu kwezimo zonke, okwenza ukuthi inyama yakho noma ishaya umthetho, kodwa kutholakala ukuthi kukhona lona omunye onamandla phezukwayo, oyicindezelayo, oyifundisa ukuthobela intando kaNkulunkulu. uSamsoni ke yena lesifunda ngaye, lithi iBhayibheli wayenamandla. Ngelinye ilanga lithi iBhayibheli wabulala amaFilisti ngomhlathi wembongolo. amaFilisti ayinkulungwane, kwakumuntu onamandla. Ngelinye ilanga lithi iBhayibheli bemvalele khona esithandweni sakhe lapho ayisibonile kumaFilisti, wanguzula amasango, wawathwala, wakhuphuka naye waya entabeni. Insizwa lena eyayinamandla. iBhayibheli lisho njalo, lithi udumo lwabadala ingwevu, bese lithi udumo lwabasha amandla. Abantu abasha babonakala ngamandla. Inkinga enkulu ukuthi basuke bengakwazi bazowasebenzisa kuphi, bese konakala ukuthi amandla bawasebenzise etshwaleni, bawasebenzise ekudlwenguleni, bawasebenzise ekulweni noyise nonina, bawasebenzisa ekubambeni inkunzi. Banawo namandla.
kodwa inkinga yakhona awadirectiwe lamandla ngoba ubuza director adinga igazi lika Jesu. uSamsoni ke wayenjalo embetha amandla. Lithi ke iBhayibheli ke lasifunde khona ke manje encwadini le Abahluleli chapter 16 kwafika isikhathi ngasemuva lapho wathanda khona owesifazane wasesigodini saseSorek ogama lakhe linguDelilah. Kusho uSamsoni wayevese umuntu ohlala enenhliziyo engaphandle enza nje lento esanganisa abantu abasha ngoba abantu abasha bawuhlobo lwabantu abajwayele ukuthanda. Nkosi bayathanda abantu abasha. Bayathanda. Intembi elayithandeni kwabantu abasha abakwazi ukuhlukanisa uthando nelust, inkanuko. Bacabanga ukuthi into eyodwa. Kanti uma befinyelele kuJesu amehlo bayavuleka, bayakwazi ukuqonda ukuthi yini uthando, yini inkanuko. NgokweBhayibheli lithi uthando alukwenza okubi, uthando aluzifunelo okwalo, kusho alukho selfish. Uthando alunaqhubu, uthando lunama qualities noma ama virtues aphilayo wodwa. Kodwa umuntu elahlekelwe uthando ngoba unamandla, elahlekelwe uJesu, elahlekelwe ukuphila, usebenzisa amandla akhe ngendlela errong, aphile ngendlela emgcina seyimbathise ihlazo, seyenza ukuthi athi noma ephila abe umuntu oxakekile, kodwa engaxakiwa abantu, exakwe ukuthi amehlo akhe kamoya avalekile, ufana nempumputhe engazi lapho iya khona. iBhayibheli lami encwadini yeZakha chapter 6 uverse number 32 lithi ophinga nowesifazane akanakho ukuqonda, wenza lokho okuchitha umphefumulo wakhe. Umuntu wesilisa ezinikela kubantu besifazane, lithi iBhayibheli akanako ukuqonda, and wenza into edestroya umphefumulo wakhe. Yena usuke ethi uyayijabulisa, usuke uthi enza into ezomnika ukuphila. Ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi intokozo ephelele isekuyeni ukuthi basebenzise umzimba wabo noma ikanjani. Bese uverse 33 wakhona athi uyakuthola imivimbo nehlazo, into umuntu ayivunayo uma elandela abantu besifazane, uthola imivimbo athole nehlazo. Lithi iBhayibheli nenhlamba yakhe ayikusulwa. Umuntu enza mistake emusha wacabanga ukuthi indlela azophila ngayo ilene efunwa inyama yakhe, usuke egejile. La iBhayibhelini khona indaba exoxwayo yengane zikaDavide, noma ke uSauce kwakuyena uDavide enze imistake yokuthi wavula isango lokuthi uSathana akwazi ukungena emndenini wakhe. Lithi iBhayibheli umfana wakhe wathanda udadewabo. Lithi iBhayibheli wamthanda waze wajilajileka. Khuluma ke ngoAmnoni noThamar. Lithi iBhayibheli waze wajilajileka. Umngani wakhe omunye wayesemluleka, wamtshela wathi hayi,
yini ukhathazeke kangaka ndodana yenkosi? Mina ngizokunika isu elizokwazi lelo suku ukuthi ulisebenzise, ungabe usulokhu uyikhathaza. Khululeka, wesemluleka ke ukuthi akahambe acele inkosi ayilalise njengomuntu ogulayo. Uma inkosi izombona bese eyitshela inkosi ukuthi ufisa udade wabo lo azomphekela ukudla, amlungisele ukudla. Ngempela ke kwenzeka isu labo lelo balenza. Uma esekwenzile ukudla usethi ke khipha bonke abantu la endlini, usale wena la, unginike ngidlele epletini esandleni sakho. Lo wesifazane wakwenza innocently, kanti lona uzimisele ukusebenzisa amandla akhe ngendlela errong, lokho kwenziwa abafana nakulesi sikhathi. Ngoba lithi iBhayibheli wayenamandla, waqale wamncenga ethi akalale naye. Uma lona enqaba, lithi ngobe namandla wasebenzisa amandla akhe ukumbamba, wamdlwengula ngenye indlela. Lithi iBhayibheli uma esenelisile inkanuko yakhe, wamzonda ngenzondo engaphezu kothando kade emthanda ngalo. In other words, wevese engakaze amthande, wayephethwe inkanuko efisa la ezoyichithela khona. Khona abantu abaningi nalesikhathi esiphila kuso abayindawo lapha abantu besilisa bechithela khona inkanuko zabo. Abanye abantu bazibakubeke kabi, bathi bafaniswa nesitsha sangasese, ukuthi uma bekulelwe endlini abantu ama-toilet engaphandle basibeke ngaphansi kombhede. Uma kwenzeka umuntu ephathwa umchitho bese donsa leso sitsha asebenzise sona. Baningi abantu besifazane abasetshenziswa kanjalo njengalezo zitsha, ukuthi uma umuntu ephiswe ukochitha azi ukuthi sikhona isitsha azochithela kuso. Akulona uthando lolo. Lithe iBhayibheli lami uthando alukwenzi okubi. Kodwa ngifisa ukubuyela kule ndaba yami engiyifundile kaSamson. Lithi iBhayibheli uma sethandile lo uSamsoni wathanda uDelilah, amaFilisti aya kuyo uDelilah amnika imali, athi sitshele imfihlo kaSamson ukuze sikwazi ukumnqoba. Uma nje wena ungasitholela imfihlo, nansi izumbulu zemali uzokhokhelwa. Wesehlala ke naye uDelilah efuna ukuthola isu. Ngeke ngene kakhulu kuleyo ndaba, ikhona uyifundela uma uyidinga. Wenziwa amasu amaningi. uSamsoni ebeka izaba. Uma ngabe kwenzeka eseyibekile lezo zaba uSamsoni athi uDelilah, amaFilisti aphezu kwakho Samsoni. uSamsoni anqamule zonke lezi zinto abeboshwe ngazo. Ekugcineni wazwamtshela wathi awungithandi ngeqiniso, awenzi nje iqiniso. Mina ngifisa ukusho ukuthi uma umuntu ekuthanda ngeqiniso, ngokweBhayibheli lami engilifundayo, alivumi ukuthi umuntu wesilisa alale nomuntu wesifazane engeyena umkakhe, ngoba uthando lweqiniso alukuvumi lokho. Lithi uma umthanda uqala ekhaya. Nawo lalele bengikutshela nje namhlanje ukuthi tshela uguluva wakho lokuthi umtshele ukuthi uma ekuthanda ngempela akaqala ekhaya. Wena uyotshelwa abasekhaya ngoba enelise bona ukuthi uyakuthanda. Hayi ukuthi unikele umzimba wakho ucabanga ukuthi uyokuthatha ngoba unikele. Baningi abantu abaphethe izingane egameni lothando, bazi mase beyitholile ingane kuyikhali bediscover ukuthi abakaze bathandwe, bebeyuzwa.
noDelilah naye wayemsebenzisa uSamson njengomuntu engathi uyamthanda kanti ufuna ukummosha. Baningi abantu abamoshanayo ndawo zombili, wesilisa nowesifazane. Kodwa ngiyafisa nje ukusho ukuthi ekugcineni ke waze wayithola imfihlo uDelilah, imfihlo yokuthi yini amandla kaSamson ahlalaphi. Lithi iBhayibheli lami uma setholile ukuthi amandla kaSamson, wezwa ukuthi umnike inhliziyo yakhe neqiniso. Lithi iBhayibheli lami into ayenza uDelilah, wathatha uSamsoni wambeka ethangeni lakhe. Kusho ukuthi ukhiye ofinyelela emandleni kaSamson kwaba ukuthi uSamsoni ahlale on the lap of Delilah. Uma kwenzeka leyo nto, ngifisa ukukutshela ukuthi vese usuke usuphambene noNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli uma wena uya kumuntu wesifazane uthatha amandla akho uwanikele esitheni, uthatha udumbo lwakho unikele ngalo kuSathane, ngoba kuludumo kumuntu ukuphila impilo yobungcwele. And kuvunyiwe ukuthi umuntu omusha ayongena emshadweni ephila. Ungathi uye emshadweni usufana neorange elibhotshoziwe lakhisha ujuice. Yini into yofika nayo emshadweni? Uyofika uphetheni. Ngoba phela uma sowukhanyiwe ujuice, into oyithola ngale ile ukade sikufunda lezwi leNkosi, inhlambe engapheli, inhlambe enganqamuki. Ngoba manje ufikele indoda mhla iphuza uthola abayo yabeka ekhanda izokutshela indaba zakho njengoba zinjalo, ithi wena ngakuthola uyisidwedwe, awunto yalutho wena. Into eyenzisho njalo ukuthi yakuthola wena kade uhamba emhlabeni uphethwe amandla kodwa wachithela la ungadingi ukuwachithela khona. Lithi iBhayibheli lami uma sezwile imfihlakalo uDelilah wayesebiza amaFilisti wathi umtshelile imfihlo, ngoba wemtshelile ukuthi amandla akhe ahlale enweleni, amandla akhe uNkulunkulu wabekile kuye, kodwa imfihlakalo akazange kwahlala imphuco ekhanda lakhe. Kodwa ke uma sehlezi la kuDelilah emathangeni akhe, lithi iBhayibheli walala ubuthongo. uDelilah ke wayesemgunda, noma ecela abanye bamgunda inwele zakhe zaphela. Uyena owayishilo uSamson ukuthi uma ngigundwa ngiyoba buthakathaka ngifane nabo bonke abantu. Ngiyafisa ukusho ukuthi amandla kaMoya Ingcwele, amandla kaNkulunkulu enza umuntu angabi buthakathaka, enza ube namandla, enza ukwazi ukuphila impilo yomnqoba, enze emhlabeni abantu uma uphila bathi uphila kanjani, kusho ukuthi akafani nathi, kanti umthetho wabo uyafana nabo. Umehluko uzelwe kabusha, uzelwe uNkulunkulu, uzelwe ngoMoya Oyingcwele, uyisidalwa esisha, owaqala sekudlulile kodwa sekuvela okusha, kuvela intizwe elingayiqondi. Lithi iBhayibheli lami uthi uSamsoni kuDelilah, uma nje ngigundwa ngoba buthakathaka njengabo bonke abantu. Uma ufuna ukuphila impilo yomnqoba emhlabeni, ungehlukani noMoya Oyingcwele,
ungalingi uvume uSathane akuhlukanise nokuphila kukamoya. Yenza isiqiniseko ukuthi uma ohlangothini olinqobayo njalo ngoba uyini umuntu eselahlekelwe umoya ingcwele na. Lithi iBhayibheli lami sebemgundile uSamsoni kwabizwa amaFilisti. Kwathiwa nanka amaFilisti aphezu kwakho Samsoni. Lithi iBhayibheli wavuka wayithintitha ecabanga ukuthi usenamandla. Lithi iBhayibheli wayengazi ukuthi uNkulunkulu sesukile kuye. Thina sinqobi ngoba sikhondla sinqoba ngoba amandla kaNkulunkulu ehlezi phezukwethu. Impilo ebuhlungu le ephilwa abantu emhlabeni yokuhamba bengenaNkulunkulu. Ngike ngayixoxa le ndaba ngiyayiphinda futhi namhlanje. Khona insizwa eyake yasuka le South Africa yaya phesheya overseas ishumayela ivangeli. Yayile ke khona iyofuna noxhaso. Yahamba ke uma sifikile le phesheya yathola insukwana yathi ukushumayela. Ngelinye ilanga yathi yahamba kwelinye lamadolobha khona yafika la kudayiswa khona ngemzimba. Uma isabheka yabona osisi laba beyiminya begqoke kancane beyiminya bedayisa ngomzimba. Kwasho ukuthi umkayo yayimshiye eSouth Africa. Yama yabuka kwaze kwakheka kuyo. Ngoba lithi iBhayibheli isono singena ngakho ukubuka. Lithi ngesikhathi uEva wathi uma setsheliwe ngomuthi kwakuthiwa bangawudli wawubuka wawubona uncanelekile. Nayo lensizwa yabona kuncanelekile ngathi ngangena lapho la kudayiswa khona ngomzimba. Ithi kumayisho yacela ukuthi moya ingcwele ngiyacela ukukushiya la kwesikhashana. Ngisangena nje ngeke kube isikhathi eside 15 to 30 minutes la ngaphakathi. Uma sengibuya ngizoza kuwe moya ingcwele bese siyaphina siyaqhubeka. Yayiseke yangena yabhadala imali yamthola lowo eyayimfuna. Uma siphuma iyalakade imekhona itshela umoya ingcwele siyahlukana la. Yathola ukuthi akasekho. Yamzama yakhala ithi hawu moya ingcwele ngoba yini ngaphandle. Kwasho ukuthi akasekho usephendukile wahamba. Yabona ukuthi nayo ngeke isakwazi ukuqhubeka ishumayele. Yazama ukuthi ilungise masinya ithikithi layo ibuyele South Africa. Kodwa yayihamba igcwele isibuye empty. Yini ezibe empty yavuma ukuhlala emathangeni kaDelilah njengoSamsoni. Nayo seyinenkinga. Uma ibuya le South Africa yezwa yehlukene noNkulunkulu. Into engiyithanda ngayo yinye lensizwa noma yayonile kodwa yenzanga ubugebengu obenziwa abantu abaningi. Okuthi uma ngabe kwenzekile baba neshwa lokuhlangana nesimo esibakhubazayo bese beshumala ivangeli eligcakelayo elingenawo amandla kaNkulunkulu. Yenza sure ukuthi iyaphila kodwa ayisaqhubeki nokushumayela. Ngelinye ilanga ibona kumitende kubhaliwe kuthiwa uJesu uyasindisa. uJesu ulekelela imphefumulo eyaphukileyo.
kwasho ukuthi yena unomphefumulo waphukile wayeseyakhona kubantu ababeshumayela etendeni. Uma efika khona wabathola usethi nginenkinga, inkinga yami yinye ukuthi nginoJesu kodwa njengamanje usalahleka. Abantu abaningi bayaphila bajabulele kona ukuthi basanconywa abantu nobezwa ngaphakathi ukuthi ayisekho indaba balahlekelene nezulu. Ithi ke lensizwa ngiyafisa ukubuyisana naye. Usethi ke lokhona nalahlekele nakuphi yayilanda indaba uthi yasuka la yayale phesheya yafika wasala khona phesheya umoya ingcwele. Uthi ke okhuluma naye uthi vala amehlo, ngicela ke sihambe nawe uyongena endizeni owangena kuyo. Uyasho lokuthi sengiyayibona sengikuyona indiza. Uthi ngicela uwele ulwandle. Uthi lona ngiyabona siyahamba siyaluwela ulwandle, ngiyayibona leyo picture kaze ngafika ngathi qathatha phesheya. Uthi lo munye asiqhubeke sihambe uze uyofika la walahla khona umoya ingcwele. Uthi lo munye ngiyasibona nesport okuyisona okwalahleka kuso umoya oyingcwele. Uthi ke lo munye kuye usufikile kuso. Uthi yebo. Uthi wakhumbula amazwi awasho. Uthi lona ngiyakhumbula ngimtshela ngithi sala la moya ingcwele sala ngisangena ngaphakathi. Umefika lapho eseqhuma ekhala uyayibona ubuze bakhe, uyayibona ubunqunu bakhe, uyazibona usizi lwakhe, uyazibona ukuhlupheka kwakhe. Usendaweni la ezwa khona ubuhlungu ukuthi nanku la ngamshiya khona umoya ingcwele. Wesethi lokhuluma naye mtshele uthi moya ingcwele namhlanje ngiyaphenduka, ngiyabuyela kuwe. Vuma iqala lakho. Lithi iBhayibheli umuntu ofihla isiphambeko sakhe akayiphumelela, kodwa sivuma yashiye uyakufumana umusa. Yakhala lensizwa, yakhala yathi ngiyabona, Nkosi ukuthi ngangilahla, ngiyabona. Uma ikhala lo munye waseyithandazela wathi ngoba usufikile lapho walahla khona umoya ingcwele, mcele manje ukuthi buya moya ingcwele, ngiyavuma angenzanga kahle kuwe. Le ndaba engiyixoxayo icishe ifane kancane nendaba ekhona leBhayibhelini ekhuluma ngoElisha namadodana abaprofeti. Insizwa elithi iBhayibheli zakhomplaina ngokuthi indawo ehlala kuzo isincane isiminyene. Lithi iBhayibheli lami uma kwenzeka lezi insizwa zithi siminyene sezithi siyahamba sogawula imshayo ukuthi sikwazi ukunweba indlu esihlala kuyo, batshela umprofeti uElisha. Lithi iBhayibheli wayesetha bahambe bathi bona kodwa ngeke sikushiye sizohamba nawe, ngoba yikho into ebuhlungu njengokuphila kodwa umshiyile umoya ingcwele. Lithi iBhayibheli uma behamba noElisha bathi besasebenza omunye wabo esasebenza egawula kwasekuwa insimbi exhunyiwe emphinini ayigawula ngayo. Wesekhala ethi maye hibibolekiwe, maye hibibolekiwe, maye hibibolekiwe. Kubalulekile ekuphileni ukuthi uvume ngoba umoya ingcwele akuyena wakho. Umoya ingcwele into etshelekiwe, umuntu omtshelekiwe azohlala phakathi kwakho oqondisa inyathelo zakho. Usiyabuza uElisha ukuthi iwelephi,
uyakhomba lo uthi welela lithi iBhayibheli wakhomba kusona isport ngoba into ekhubaza abantu uthi umuntu azi ukuthi bahlukene phi nomoya ingcwele abeka izaba akhomba abanye abantu ukuthi osibanibani abangithandi abangithandanga babona mina ngoba ngingazalwa ngingenabo abazali phakathi kwabo mina banganginaka awuzeli uzonakwa kuJesu kodwa uzokhonza noma abantu abakunaka uJesu wakho uzokunaka yena lithi izwi leNkosi uma lo esezwile haleluya esezwile ukuthi iwelela lithi wakhawula uthi oluncane wayeselijikijela maqondana nesport okukhonjwe kuso lithi iBhayibheli lami uma leso sport esikwenzeka uthi lolu umprofeti aliphonsayo insimbi yantanta phezu kwamanzi isimangaliso leso sokuthi umuntu ehlangene namandla kaMoya Ingcwele kwenzeka into edidi ikhanda ngeke uyibone insimbi float phezu kwamanzi kodwa egameni likaJesu iyantanta kusho ukuthi izimo ebeyibonakala zinzima izimo ebebonakala zingenakwenzeka ziyenzeka ngoba wena uhlangene namandla kaMoya Ingcwele ayikho into ebuhlungu nje ukukholwa umusha kodwa ube isigqila senkanuko uphile uzwe ukuthi uyisiboshwa abantu mabekubuka babuka umuntu ongazuthi ukhululekile kanti umuntu ugcilazekile abantu abaningi bazibangena esonweni sokuzama ukuzilekelela ukuzisiza bona qobo lwabo athi angisayanga ngaphandle kodwa azisize yena abanye bangazisizi bona bagcine sebengene kulezi zimo ezithi iBhayibheli baba nokushisekela kodwa bashisekelane bodwa uma kwabesilisa bashisekelane bodwa uma kwabesifazane bashisekelane bodwa inkinga enkulu kukhona ongekho phakathi kwabo umoya oyingcwele umuntu onamandla okuphilisa impilo yobungcwele evangelini uyakwazi ukuphila uma wesaba uNkulunkulu lithi iBhayibheli ngiyele endabeni yami uSamsoni bamkunda mase bemkundile wavuka ethi usenamandla kwasho ukuthi amandla wasekho kuye asethuthile njenganale ndoda ebengixoxa ngayo iyashiya umoya ingcwele yayongena la kudayisa khona ngemzimba emva kwaloko ambamba amaFilisti amthatha amkopolota amehlo enza isiqiniseko ukuthi ngeke aphinde abone awakhipha amehlo ayowalahla wasala uSamsoni nengoxo eseyimpumputhe bamthatha bayombeka endlini yesithixo sabo uDagoni wahlala khona lithi iBhayibheli bashaya umusic bathi akabadansele yabona umuntu noma wayenamandla kodwa efinyelele khona lehlukene namandla sezulwini udansiswa isitha ngangeke ngizwe nami ngishumayelile kukhona abantu abake bathatha ivangeli bese bebuye behlehlele emuva uma ngabe bebuyele emuva basha abantu bathi awumfundisi bathi phakamisa mfundisi ngenye indlela bayakuhleka abanye bamtshele bathi awu bese sithi soyilandela le ndaba yakho kodwa usizile wasikhombisa ukuthi ayikho
nanku sewubuya uze intweni zethu. uSamson edansa phambi kwethixo. Into engiyithandayo ezwini lenkosi lithi ngaleso sikhathi zakhula inwele zikaSamson. Nkosi, ngesikhathi se-lockdown nina nonke nilalele okungenzeka ukuthi nesenilahlekelene namazulu. Azikhuli inwele ayihlume. Zahluma inwele kuSamson. Uma ihluma inwele kusho ukuthi amandla akhe ayabuya, noma yena seyimpumputhe amandla akhe ayabuya, abuyisa ikuhluma inwele. Iyona nto engiyimemezelayo kubantu abasha kulo June 16 ukuthi bantu abasha inwele zenu ayihlume. Inwele zenu ayihlume bantu abasha. Nime ecebeni likaNkulunkulu. Nime kanye noJesu, ngoba yikho enye indlela eningama ngayo. Uma uzophila emhlabeni kudinga ube namandla, and amandla kaMoya Ingcwele. Ima nomuntu opheleleyo, ima nomuntu ozomnqobela. Nami ngike ngabamusha, impilo yobusha ngiyi-enjoyile ngihlezi kuJesu. Ngiyaqinisa ukuthi ayikho into engakunqoba uma uMoya Ingcwele engakuwe. Uyahlangana nezimo ezifuna ukugunda, ezifuna ukuqeda amandla, kodwa uma wazi, ngoba ukwazi kuyasiza, unolwazi phakathi kwakho, uqonda ukuthi uma wena uzinikela esonweni senyama, esonweni senkanuko, ubulala umzimba wakho, uyawubhubhisa. Wenza lokho okubulala umphefumulo wakho. Uyakunquma ukuthi ngeke ngiyenze, noma uSathane sekuvalele ekhoneni. Ubaleke njengoba abaleka uJosefa, ebalekela umkaPotifa, ubaleke. Khona enye indaba inkosi yangisiza ngayo. NgiseseMaritzburg ngo-1975. Sangisanda ukuyinikela kuJesu, ngiyinikele ngo-74. Abanye bahamba boshumayela bevangela, babuya nomunye ubaba. Uma bebuya nalo baba, uma efika enkonzweni, banikwa ilungelo njengabantu abafikayo abasha, abasanda ukuyinikela ukuthi bafakaze. uMoya Ingcwele besethi kimi, qaphela konke azokusho. Beka indlebe, bese-ke ngiyalalela. Lo baba umechaza uthi yena wayesetshenziswa uNkulunkulu. Okwesibili wayehola ibandla. Okwesithathu uNkulunkulu wayenza imangaliso ngaye. Uthi uma eqhubeka ke nenkonzo azenzayo, kuthi ngelinye ilanga qhamuka omunye umakoti omncane egaxela ijezi lakhe, eza kancane kuye, sekuphuma inkonzo. Wazomtshela ukuthi ngizwile yonke into obuyisho, kodwa mina nje umuntu engimfunayo wena. Mina nje ngiyithandela wena. Uthi lo baba ngamtshela ngathi hayi uSathane mntanami, hamba othandaza. Wahamba lo wanyamalala, waqhubeka washumayela lo baba. Ngelinye ilanga waphinda waqhamuka lo makoti, wathi sengihambile ngayothandaza, kodwa akupheli. Ngiyabona ukuthi mina nje ngiyifunela wena. Wathi lo baba, hamba uzila ukudla. uSathane impela lo dlala ngahamba uzila ukudla.
wanyamalala lo makoti wahamba uthi lo baba kwaqhubeka isikhathi ngelinye ilanga waphinda wavela wamtshela wathi sengithandazile wathi sengizilile nokudla kodwa nje mina ngifuna wena uthi lo baba ngamtshela ukuthi hayi usathana impela udlala ngawe bahlukana kanjalo kwaqhubeka isikhathi uthi lo baba ngelinye ilanga wezwa yena ukubiza kena ngokuthi uthando uthi wezwa ukuthi tho uthando kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi akulona ilolo thando lika Amnoni ayefuna ngalo uThamari okwathi umeselalile naye lithi iBhayibheli wamzonda ngenzondo enkulu kunothando kade emthanda ngalo wezwa inkanuko kodwa yena wathi uthando uthi ke umeluzwa loluthando kwawuyena osehambe emfuna lo makoti ukuthi ukuphi hayi ngoba bengahlanganyeli naye kodwa nje hambe emfuna ukuthi ukuphi ebuza kubani uthi lo amakoti othile uthi wazobathola bamaziyo bamiyalela bamtshela bathi lo makoti omfunayo usendaweni ethile uthi wahamba ke wazofika kuleyo ndawo ngenhlanhla wambona uma sembonile uyamtshela uthi lalela lokho kade wawukusho ngifisa ukukutshela ukuthi nangimina sekukhona wesekhomba ihlathi ethi yalibona lela hlathi ngizoya kulo ngizogawula amagatsha ngwabhekise ngedirection leyo niyolandela amagatsha uyozungifite ekupheleni kwawo ngempela uthi lo baba wenze njalo nalo makoti walandela idirection yamagatsha lawo uthi ke mesefikile wazenelisa ngaye uthi kodwa into eyenzeke emva kaloko ngafana nombese oshisayo udlula ebhoteleni uthi ngaba bukhali njengenja angibange ngisababheka abantu besifazana echaza lo baba azathi njengikhuluma la kunina kunemizi yobaba la kunengane zami khona ngenye indlela uma ungenile kulesono sobufebe sakubamba sikwenza ube impumputhe njengoSamson senze wenza izinto ezibulala umphefumulo wakho ihlazo lakho lingaphindi liphele angikaze ngimbone umuntu ozinikele emanyaleni esehlangene nalamandla asezulwini akwazi ukuvuka ingakho noSamsoni umethandaza lo mthandazo awuthandazayo uthi Nkosi ngikhumbule kube kanye ngenxa yamehlo ami amabili ngife kanye nabo nabe ngisho njalo ukuthi nawe ungasithatha isinqumo sokuthi ngoba uSathane udlalile ngawe tshela uJesu namhlanje uthi Nkosi udlalile ngami uSathane kodwa ngithi ngikhumbule kube kanye khumbule Jesu angithi ngifa ngife ngibe ngikhunjulwe nguwe ngona amehlo amawaboni nguSamson kodwa namhlanje ngikhumbule Nkosi umusho njalo lithi izwi leNkosi inkosi yamazulu izokukhumbula isimo besicindezele sizonqotshwa nina nonke nibasha enxakwa inkanuko zenyama
fundani inkonzo yokuzila ukudla ngeke umnqobe usathane ngenye indlela. Unqotsha ngokuthi wena ubethele inyama yakho. Incwadi yabaseGalatia chapter 5 lithi abakaKristu bayabethela inyama nokuheka nenkanyungo. Uma uyibethela uyazila ukudla, weqisa amaplate, inhliziyo wathanda ngoba uyeza ukuthi umuntu wakamoya ufile, ukwazi ukuphila ngokupheleleyo. Nkosi ngikhumbule kube kanye. Amazwi kaSamson, Nkosi ngikhumbule kube kanye. Isho njalo nawe, tshela uJesu. Tshela uJesu uyazazi. Uyazazi. Uyazazi uhamba umbethe amandla. Uyazazi amandla eselahlekile. Tshela uJesu. Tshela uJesu. Le ndaba engixoxayo yalo baba, uMoya Ingcwele wayethenja ngibeka indlebe ngilalele kahle. Iyona engikherishayo kuze kube manje. Hlale ngazi ukuthi umuke wavumela isitha, ukopolotha amehlo, uphila impilo eyihlazo. Ngangikhothile izwi lenkosi encwadini yeZakha, uchapter 6, uverse 32. Othi ophinga nowesifazane akanakho ukuqonda, wenza lokho okuchitha umphefumulo wakhe. NoSamson wengazi ukuthi wenza lokho okuzochitha umphefumulo wakhe. Lithi uverse 31, uyakuthola imivimbo nehlazo nenhlamba yakhe ayikwesulwa. Uma wena uphila, hlala njalo umbethe ihlazo. Abanye bazobakhetha indlela elula, athi ngendlela esengibethe ngayo ihlazo ngcono ukufa kunempilo engiyiphilayo. Kodwa ngithi noma uyakufica ukufa kuyakufika, kodwa tshela uJesu uthi ngikhumbule kube kanye. Ngikhumbule njengoba uSamson, khumbule Nkosi ngenxa yamehlo ami amabili. Khumbule. Ngiyangimema egameni likaJesu waseNazaretha, uyinkosi ekhumbula abantu. Lisho njalo izwi lenkosi nalo lithi khumbula uJehova ensukwini zakho zobusha. Ngesikhathi umkhumbula naye uzokukhumbula. Khumbule zingakafiki insuku okhala ngazo. Ngiyangimema egameni likaJesu, lungisa indaba yakho. Lungisa indaba yakho. Tshela uJesu ukuthi Jesu ngiza kuwe nempilo yami yonke namhlanje. Thethelele izono zami. Ngiyazi la ngakulahla khona. Moya Ingcwele ngiyazi. Thatha ilungelo, hlangabeze ngokupheleleyo. Khona namhlanje uzofumana umusa. Lithi iBhayibheli uma uvuma ulalela, uyakudla okuhle kwezwe. Ubizelwe embusweni, ubizelwe enkazimulweni. Isho lo mhlabelelo uhlatshelelwa abantu uthi ungikhumbule Nkosi yami, ungikhumbule Nkosi yami. Sengiyavala, ngiyavala, ungikhumbule Nkosi yami. Sibongile baba wethu ongcwele izwi lakho. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu ophilayo, uyinkosi edalayo, enza izinto ezingenzeki kubantu. Nathi izwi lakho, napha abantu bakho uyababona, uyabazi, bakhumbule ngokupheleleyo. Tshalo kusho bavuselele bakwazi ukuphila impilo yomnqoba nangalesi sikhathi ngegama likaJesu omgcobileyo. Amen.